kusuke kungahlangananga from the word go, kakhulukazi abantu ababonelwa ingubo zikamoya, izikhali zikamoya, ingubo zedlozi, buhlalu. As long as ubonelwe, it will be easy for you ukuthi uzithole ukuthi awuxhumani nabo. Mawungaxhumani nabo kulula vele une-right ukuthi ayikho lento ngiyachisa. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya, Onika. Please don't forget to like and subscribe, and also you can join membership channel, my membership channel, for exclusive videos. Onika lana uzokhuluma ngeengubo zikamoya. Yes, ngeengubo zikamoya. Yes, ngike ngayithasha lo ndawo ku other videos, so ingenza ukuthi ngikhulume ngayo ubukhulu bazo. Yes, benginokwezwa ama comments concerning laba abaresignayo edlozini nasengelosini, abaresignayo, and also abathi, what is the name, bayoshisa ingubo zikamoya. Ngizokhuluma i-experience yami. Uma uhamba uyoyithenga e-shop ingubo kamoya, iza as i-material, then ungene e-shop. Ma ungene e-shop ufike uyithole, abanye bahamba bayoyithungisa bayithenga as indwangu, and then bayoyithungisa to make it neat. Uyabona, iseseyindwangu. La sisakhuluma nge-material. Up until ke manje iblesswe, abanye bayiblessa kuphi ey'nkonzweni zikamoya, abanye bayiblesse kuphi emanzini. And then mayiza sizoyenza umzekelo, just this green material le, indwangu le. Le ndwangu le kwamele uwazi umsebenzi wayo, kwamele uwazi umnikazi wayo. Indwangu nje iyodwa, noma ingubo, noma ijazi, noma isiphika. Ngoba kulelo langa lelo oluphakamisa ngayo, meaning senguku-acceptile ukuthi ngokubonile ukhona, maso uyophakamiswa. Kusho ukuthi isivumelwano esani sephupho oluphuphile, noma ama-visions aloku akuzela ngayo le ndwangu egreen. Hamba uye emanzini. Le ndwangu le kwamele uyiphe isikhathi sayo before uyihlangahlanganisa. Angithi mhlawumbe iqhamuka so already nawe unesiphiko esiyelo, noma unesiphuko, okay, noma singathi sokucala. Siyadinga ukuthi ube nayo le ndwangu isikhashana, so that uzoconnecta nayo. Uwazi ukuthi la ngidila nobani mangigcoke lokho ku-green lokho okuyindwangu. Ngoba definitely makube eyangempela kwamele iveze i-assignment yayo wena. Kukhona abanye eveza i-assignment yokuthi manje akekho sazokusondela owumthakathi noma okulisayo. Okunye kube yini? Isibusiso. Sesekule ndwangu. So ihlanganise nale onayo namhlanje, whether ijazi, noma isiphika, noma ibhayi. Now, so hambisile lokhu hamba nayo emanzini, uzula ngayo, uyakhuleka, ukhulekisa abantu ngayo. So connected already, sesifikile isikhathi sokuthi so uyazi ukuthi makufika umuntu othize noma makufika into ethize. Angithi we are not all spiritual mentors or spiritual healers. Kukhona nje abantu ekufanele balungise into zabo zikamoya ukuthi nje bakhulekela ilizwe noma bakhulekela abantu without even consulting. That is the story for another day. Now, mawusuke uba nesibindi sokushisa ingubo kamoya, kusuke kungahlangananga from the word go, kakhulukazi abantu ababonelwa ingubo zikamoya, izikhali zikamoya, ingubo
zedlozi buhlalu, as long as ubonelwe, it will be easy for you ukuthi uzithole ukuthi awuxhumani nabo. Mawungaxhumani nabo kulula vele une-right ukuthi ayikho lento ngiyachisa. Unelungelo to do that because of awuconnect nabo abayezi babone umme onika ababonanga uwe. So kusho ukuthi lamadlozi ney'ngelosi lezi lamathonga akabume onika kusiwona wami because of uyena ozibonele wona. So nakusasa ningabablame abantu abanjalo. Kusho kona ukuthi batshelwa kakhulu ukuthi bona iy'khali zabo zinjani, iy'ngubo zabo zinjani, uyayibona into ezinjalo. So learn to connect nengubo. Uma ngasiyiyo, you don't need to tell the world because of now ujabulisa abakude kunalento le. Okuyibona abazalwane nginokubona umuntu makachisa ingubo bese bathi, oh, praise the Lord, another born again. That has nothing to do ngayo because of as umzalayo, we are all in a journey whereby ayipheli manje sifunda njalo. UmKristu unendlela yakhe esamshaya ngisho nabafundisi nabobishop ilife isaba-challenge nabo. Akekho phila kamnandi kwa-spiritual world. That's why namhlanje usithola ukuthi siye ey'nkonzweni njalo, sihamba amanzi njalo, siye ey'ntabeni njalo, sihlezi silungisa ngoba akusindlela ephelayo. Ine-new system, i-system bathini iyongezewa njalo ngaso sonke isikhathi. So ingubo kamoya uma uzithola ukuthi ayikusebenzeli, mina ngike ngabona umhlolo ngayo. Kwathi sengithi manje ngiyayizwa imilingo seyifikile, ngakhuleka lokho ukuthi ngagcine sengizilengisa zonke ukuthi zibe endaweni eyodwa ukuthi zibe visible. Ingubo kamoya ihlale ema-wardrobe-ini guys, ayigoqi ihlale e-wardrobe-ini. Make sure ukuthi ngamane ihlale between ama-wardrobes or e-wardrobe-ini makube ama-built-in. Make sure ukuthi iyalenga ehangeni yakho kodwa easy to ukuthi uyidonse mase sifikile isikhathi. Ma uyifaka phakathi kwe-wardrobe uyayifihla. Kushuthi unamahloni ngengelosi yakho, namahloni ngengelosi namathongo akho. Uma ufika kumKristu uthola iBhayibheli, uthola iBhayibheli li-easy to ukuthi a-refere ngama-Bible verses akhona. So nathi kwamele kube easy ukuthi la ukhona kunento ongayidonsa same time mase sifikile isikhathi. So le ngubo lezi kamoya ungalingi uyifanise uyenze i-twin ukuthi manje mngani wami noma la uthwasa khona sigqoke iphike eziyelo. Unless maybe vele nigqoke iphike eziyelo for ingelosi yenkonzo. But uma kungasi ingelosi yenkonzo kuyingelosi yokuthi uzibonele sona lesiphike esiyelo, then ungalingi uzihlanganise nomunye wesiphike esiyelo uzokubulala. Akunabungani la. The only way ukuthi ukwazi ukufocus ayikele ukuba nama-mento amaningi ngesikhathi esisodwa. Imento nemento izawulethwa ngesikhathi sakhona and ngelanga lakhona. Not everyone, awukwazi kuya kuMeya Onika uye qeda ngoMeya Onika wazi ukuthi itask kaMeya Onika indlulile because of into ekhona ingelosi namadlozi awafuna ukukhonjwa ukuthi ngikhulele laphi. Yimpi ekhona yabogobela namathwasani namhlanje because they don't want to let go each other because kuyakhulu emoyeni. You need to grow, ube umkhulu, ube ugogo edlozini, nengane nayo kwamele ibe ugogo omkhulu, kukhulwe emoyeni nasedlozini. And then ngithema ngizibeka le ngubo zonke ngoba ngibona ukuthi umkhuleko awusafinyeleli umphahlo, ngiyachela ngaleso sikhathi ngilwisa imimoya kodwa ngathi iba aggressive. Ngaphakamisa abanikazi bazi ingubo ngayizibeka zaba visible ukuthi that's when kwathula kwathi do. So ngiyacakeka abantu mabathi it's just a material. So njoba ngichaza ukuthi it will be just a material
only if you are told ungazibonekelanga ngisho nezikhali nani nako konke. Emakhosini kwanawo ama-spiritual mentor enu uma babona ingubo kamoya noma isikhali sikamoya noma ubuhlalu abakutshele kodwa bathi hamba uyoyikhahlisa, ungavele uhambe uyoyithatha ngoba uze ume onikazi asho njalo. Nisazosishisa, nisazosibonisa, besingekho ngaleso sikhathi uma nikhuluma wena nobabudladla. So ningasifaki, shisele wena, izobuya ibhokele wena uwedwa. Emakhosini, Thokozani, Camagu, Lesedi, Kganya. Please don't forget to like and subscribe.